Baba
sikhonze ukuthi siyamthanda. Ukukhonza that is not coming from uthando lwakhe lokukhonza angeke uhambele nawo. Lokukhonza cannot go very far. That's why abebhala ebhalela lamabandla ayisikhombisa lapha kuSamulo, one of the churches. I don't know, you might have in the cards, I don't know, Mama, signal or what. Okay. To one of the churches, I have this thing against you, we have fallen from the first love. I want to also wear what her baby, and it's very difficult. There's a thin difference between uthando lukaNkulunkulu nothando lwenkonzo lesonto lakho. And masowuyile othandweni kaNkulunkulu kuba nzima kakhulu ukuthi uwabona amandla kaNkulunkulu. Ngikhuluma mina ngalento kuthiwa i-first love. Abanye bethu nje sebeze baphonsa itawula abasayazi balahlekelana nayo. There's a feeling, there's an experience owayithenisa mhlazana ufike enkosini. But that feeling, that experience, that really ayiseko. It's so unfortunate to lose that thing because of what is the first love. That means you have lost intimacy. There's what we call intimacy. Intimacy. Fellowship. Fellowship. Because when we come to Jesus, then what is of Holy Spirit. The Holy Spirit makes you to be one with God. Let us try intimacy. The mystery of two or three things becoming one. When you become an additional, you become an additional member. The Trinity, Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Yes, it was connected. Three components, but they are not different to one another. It's the same God, but it's God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Jesus is already. He came under any additional member as a joiner, no cosmic Trinity. Now additional member is me and you, and the glue connection that keeps us being a member into the Trinity. Is the glue called the Holy Spirit. The connection of the Holy Spirit. The Holy Spirit will bring a fellowship. So it's unfortunate to come to so that the intimacy, the connection above anything on a loser, the connection no bese uthi noma soyiluzile but uthi ubese ngathi yonke into right kodwa uluze uNkulunkulu uqhubeke nje usonke ngathi right uqhubeke nje nempilo yakho ngathi right kodwa kunento oyizwayo ukuthi ayisekho. So it's better it's not a problem ukuluza but the problem ukuthi noma soyiluzile but uqhubeke sengathi awenzekanga lutho ushayise sengathi right. Hallelujah. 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 So amongst the things uNkulunkulu azirestorayo emkhonzeni, he wants to restore the fellowship ubudlelwane, the fellowship with him, the fellowship with the Holy Spirit. Then Paul kwezincwadi zakhe mayababhalela ethi mase Father athi now may the grace of the Lord
the love of God and the fellowship with the Holy Spirit be with you. Amen. Hallelujah. Masi only Israel Mosi Navy, we can quickly abafunda yoba fasting. In the verses of the Romans chapter 1, I am not ashamed of the gospel of Christ. Romans chapter 1 verse number 16. Shamboga semfundiro asafunda lapho funda wena Acts chapter number 4 where uqale namhlanje verse 13 then uzothatha uye 18 to 20 from 18 to 20 ujambe uye ku 30 to 33. So fundela njalo mfana ukuthi nje sipilapha verse chapter 4 yonke le ndaba. Chapter 4 verse 13 from 13 we jump to 18 to 20 from 20 we jump to 29 to 33 bese ke sizokulela phezukwana mazwi phezukwana womavesi isindisiwe uJesu inkosi nomsindisi wempilo yami. Haleluya. Ngiyamthanda kakhulu uJesu wayikhulu loyami emandleni esono. Ithi iBhayibheli nguPaul ebhalela abaseKolose chapter number 2 chapter number 2 or chapter number 1 chapter number 1 uthi lapha verse 12 he rescued us from the power of darkness and he transferred us to the kingdom of his dear son Jesus Christ. Wasikhulula emandleni esitha emandleni kaSathane. Haleluya. Wabeseke uyasifundusa he transferred us into the kingdom. So nami ngakhuluka emandleni kaSathane. Sathane bayibambile impilo yami. Ngiyacabanga nje ukuthi ube if it was not for Jesus because umangaliso nami ngakholera uJesu ngingamfuni uJesu ngazi nje ukuthi ngingayenza nje impazamo emhlabeni zonke impazamo engazenza emhlabeni ngamazi ukuthi ngeke phazamele uJesu. Iyona nto kade ngiyithatha as a foolishness ngiyithatha nje ngokukula ya ngoba manje kufike high school I think I was doing grade 8 ngayizwa lento beshumayela abantu be-age yami lapha esikoleni ngibona beshumayela ngabe sengiyazi ngathi ngaqala ukuyizwa ngoba efemelini sasino-anti okade kunguye yedwa osindisiwe ukuthi njalo babebuyile besekhaya ifemeli yonke kube nguye umuntu ozovele sekuthi mamlalo amthandazwe uthi lapha emthandazweni wakhe abe nebethi asamukele uJesu. Yabona-ke ibona-ke phathi yayisinyanisa-ke leyo yokuthi ongenalila ukuthandaza-ke ngoba nokuthandaza besingakufuni fine sesizile sizothandaza but now why now we want to ufuna ufaka le ndaba bese sithandaze siyolala ungakhulumanga ngoJesu wakho. So-ke iproblem yami esasizonela yona futhi nje Christian sonke abantwana basekhaya sonke sasine-attitude kuye ube khona nje siyabaleka sinazi ukuthi mayifikile nje kumele sibaleke azalapho siyobafrima seyilele ngoba siyazi ukuthi engelalali ngabe sibona nje ubona ithuba lokukhuleka and then iproblem yakhe kulokukhuleko wakhe uzophinda athi masamukele uJesu. Yabona iyona-ke bevele nje isiphazamise kakhulu. Amen. So-ke ngifike esikole ngiyayizwa le ndaba e-high school ngathi eyinane lento ka-anti kanti nasebantwaneni khona nakubantwana abancinci bakhuluma lento. So-ke ngaze ngayophuma-ke high school futhi nje nabo ngibacelela ukuthi no, this thing is foolishness. You are just wasting your time. Ayikho into ukuthi ungasindiswa. There is nothing like Jesus. Amen. Kanti ngizothi mangiphume high school ngoba throughout iminyaka yami high school ngingene deep with drugs, ngingene deep with crime, ngingene deep. I remember I think nje awukho unyaka engazange ngiboshwe ngawo ngaze ngayophume high school, but fortunately ngaba nelakhi yokuthi ngoba ngiboshwa kodwa ayikho iclass engake ngayirepeata. I remember mangenza ugrade 12
ngaboshwa nje masanda kuvula sibuya kwi-holiday kaJune, ngaze ngayobuya maqala i-trial. Ngale mini ngiphume ejele i-trial iyaqala, but kuleyo trial ngabakwazi ukuthi ngibe ku-top 10 ngokwe pass rate, ngaba kwi-top 10 and no grade 12 ke ngaseke ngiyamphasa. Amen. Ngapha ke ugrade 12 mangiphasa ugrade 12 awu impilo yami kwangathi usathana uthi hayi wenze imistake ngophasa ugrade 12. Kwavele nje kwabheda nje kwabheda. That was 2012. Awu ngangena deep kwi-drugs, ngangena deep kwi-drug dealing, ngase ngasazibhemi kuphela. Ngaqala ngaconnecta nabantu abayidayisayo i-drugs, ngangena deep kwi-crime, sibamba inkunzi siyakhuthuza. Ngeshwa ngo-2014 ke ngaqala ngabanjwa, ngibanjelwa i-case engathi i-serious. Yile case ke yenza ukuthi ngibe ngiyasindiswa because saba kwi-robbery elisikisiki, sabanjwa. Masibanjwa ngahlala khona amaviki ayi2, kwi-3rd week ngazibhayila ngoba bese nginenombolo ngini-28 manje. Masowuli 28 mawusowuli 28 akusi ukuye ejele kufana nokuye holidayini. Amen. So ke ngaya ke ngakwazi ukuthi ngiraise within 3 weeks because sathola ibail 1.5. So in 2 weeks ngaraise 1.5 khona la ngaphakathi, ngiraise khona la ngaphakathi ngaphakathi zange ngiyoyithatha ngaphandle, khona la ngaphakathi. Sathi masiye enkantolo on a 3rd week siyovela enkantolo, ngase ke ngaye court sengiphethe 1.5. ngathi nje mangifike court ngayinikeza omunye obengaphandle, umngani wami yena wekade ngaphandle, ngayinikeza yena ukuthi ayike soyongimela ke uthi ngubhuti wami uzongibhayila, kodwa imali le iphuma ejele, iphuma ngaphakathi. So ke wangibhayila ke ngaphuma. Ngathi mangiphuma ngeva enhlizweni yami ngine sithukuthezi, siyasiqonda isithukuthezi. Yeah, ngezwa man ukuthi no man, I feel like going home because bekunguJune, ngiphume ekhaya ngoJanuary. I remember it was the last week kaJanuary. Ngiya elisikisiki ngiyofuna isikole, kanti masifika vele ngizosifumana isikole because it was a TVET kwakuse collegeini. Ngasifumana isikole nje kwaxesha nje futhi zaqala iclass, but ngiyakhumbula ukuthi nga-attenda for 1 week, which is the first week kaFebruary. Kwi-second week zange ngibe saya esikoleni, but ekhaya baqhubeka bathumela imali ye-rent, bathumela imali yokudla, bayithumela ngoFebruary, bayithumela ngoMarch, isikolo ngesiyeke ngoFebruary, bayithumela ngoApril, bayithumela ngoMay, bayithumela ngoJune. Kanti uzothi maqala uJune nje sibe kule case ye-robbery lapho sabanjwa khona. So mangiphuma ke ngiphuma kunento eheavy enhlizweni yami ukuthi no man, I'm not going in a good direction. Le direction engihamba ngayo ake ngiye ekhaya ngiyoziceba. Number 1, ngibatshela ukuthi isikole zange ngisiqalise njengoba nithumela imali, le mali ngiyayidla kwizidakamizwa, ngiyiphuza etshwaleni. Number 2, sengize ngaba involved kwicala kwi-crime ye-robbery. So ke nayo ke into yangisekhaya. Mangifika ekhaya I'm sure kade kuzi 17 if kwakungezo 16 zikaJuly. Mangifika ekhaya ngabathola becleaner. Mangibuza ukuthi kucleanelwani, bathi uanti lo ngithi ngikhule ngingamfuni, bathi hayi uthe masikline uyeza nabazalwane bakhe bazofika Saturday balethe umkhuleko ekhaya. Ngaleso sikhathi uanti akana connection nami ngoba yikho into engihlanganisa naye, akana number yami nami angina number yakhe, akukho nje ukusihlanganisayo, akazi ukuthi kwenzekani ngempilo yami. But njengoba eplana le prayer kuthi ukuthi she was led by the Spirit of God. Ngoba ngifika on Thursday ngibuya ejele, ngiyafika on Thursday, ngiphume Wednesday ngahamba Thursday ngaya ekhaya. Mangifika ekhaya ngithola bethi on Saturday kuzoba ne prayer, i-home visit. Yeah, bayibiza kanjalo, but no, uDabs uthe uza nabantu basesontweni lakhe bazokwenza i-home visit.
ngathola betho njalo ekhaya ngoba abayazi asiyazi sonke ukuthi yini home visit. Kodwa ke uthe uDabs uyeza uanti uzokwenza ihome visit. So ke yavele nje yangiphazamisa le ndaba ukuthi ngifike ngale date uDabs naye plan ukubuya ekhaya. So I was so angry about that. Ngabeka isikhwama sami ngaphuma, mangiphuma ngezwa ukuthi la kwamakhelwane unomcimbi wokuphuma kwethwasa. And lo mcimbi lona uSaturday, njengoba umthandazo ekhaya uSaturday, nalo mcimbi uSaturday. Ngase ngithi hayi yabona ke abaphansi bangihlelele bazothi mabekhuleka ngapha ya mina ngiyobe ngingapha kwamakhelwane. Ngempela Friday yaqala inhlombe yezangomeni. Friday sahlala lapho kuphuzwa iSmirnoff. Kwakune brand wakuthiwa iSmirnoff, angazi noba isekhona na, angazi noba I don't know isekhona kwakuthiwa iSmirnoff 1818 isekhona. Uyazelaphi? Hey, sisazoshumayela lapha esikhaleni impela sisazoshumayela. How do you get to know? How do you come updated ngokuthi which kind of brand esekhona? Hallelujah. Yeah, sasidla ke uSmirnoff lapho 1818 nomqombothi. Awukwaze kwasaphandle. Kwathi masekusile the following day, so ku Saturday makushaya abo 10 ngayibona iquantum ingene emagcekeni ekhaya. Ngaso ngathi naba abazalwane basemthatha baka Dabs kuthi ukuthi bafikile. Hayi ngaqhubeka ngaphakathi, ngangena ngaphakathi kwasaqhuba yaqhubeka inkonzo yezangoma. Ngezwe ukuthi nangale iqalile inkonzo. It's not a distance mawulapha kwamakhelwane zangomeni yakubona ekhaya. So yaqhubeka ke kwathi kodwa around past 1 to 2 kwafika abashana bangena phakathi endlini bezongibiza bathi malume uyabizwa ekhaya. Futhi nje I don't know ukuthi yintoni yabamba inhliziyo yami ngoba azange ngikoloze ngaphakama ngaya. Mangifika ngathola umfundisi sekeme ngaphambili eme kanje sekeyivulile iBhayibheli wathi bese silinde wena khona ukuthi sizoqala umkhuleko, sizoqala ukuthandaza. Waqala ke washumayela wafunda iverse kuLuka chapter 1 verse number 37. Yayisho njalo iverse yakhe ithi with God nothing is impossible. Ithi kuNkulunkulu akukho okungenzeki. Wathi makeqala eshumayela indlebe zami ngizivalile ngoba vele ngize I know the idea. Sengimazi uDabs kudala sikhula na sikhuliswe nguye. We know the idea ukuthi lo mkhuleko uplanela ukuthi sizosindiswa. So ke ngesikhathi eqala eshumayela inhliziyo yami ngiyivalile, but mayise izoqeda ezoyisonga intshumayelo yakhe waba namazwi okwazwakala kimi endlini. Kwazakala sengathi ukhuluma nami because wathi noma yini esabisa ifuture yakho uNkulunkulu angakusiza kuyo. What God can help you no matter what is it that threatens your future, no matter what is it that threatens your life, no matter what is it ebophe impilo yakho. Sizokuxelela namhlanje ukuthi ayikho into emnqabelayo uThixo okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Ngaqala ngakhumbula ukuthi njengoba ngiphuza umqombothi ubusuku bonke, on Tuesday nginecala engili-attenda ecourt, and icala lami was set for a final remind. Kuthi ukuthi last time lipostpone kokugcina ngangazi kahle ukuthi ngiya ejele because illegal aid igqwetha leli likahulumeni langicela ukuthi I have to plead guilty because there is no way le nature nangendlela okwenzeke ngayo nangendlela
esibanjwe ngayo ngeke akukho into esingayinegotiate la. The only thing esingayinegotiate ukuthi sinegotiate ukuthi at least ngigwetshwe kancane ngingagwetshwa 15 years. So at least ehle lapha ku 15 years mhlawumbe aye kubo 10. Amen. So I was sure that day ukuthi I'm not coming back home. But wathi make shumayela lo mfundisi ngakhumbula ukuthi njengoba ngihlezi la ngesikhathi ethi noma yini esabisa ifuture yakho, mina ngabona ukuthi into esabisa ifuture yami ijele, ngoba ngase ngiso ukuthi ngiyospenda anything not less than 10 years ejele, and I am 20 years. Ngabe nje ngaphuma ngaba nje ngabuya next year, ngabuya last year. Ya ngabe last year imanqa ngiphuma ejele. So ngayibona ngathi ijele yiyo esabisa ifuture yami. Yabuya ke inhliziyo yami ngaqala ngapay iattention, ngayivula inhliziyo yami, ngazivula indlebe zami, ngaqala ngalela. Wathi umfundisi uJesu ayikho into angeke ayenze, noma uSathana seke ibophe kanjani impilo yakho, kodwa make fika uJesu impilo yakho can change. Make fika uJesu istory sakho can change. Wabe sebiza abantu abafuna ukumthatha uJesu. Yabona ke yaqala lapho ke inkinga, because mina ngangizitshela ukuthi kuzokhulekwa nje, kukhulekelwe inkinga zethu. So ke ngaya ngaphambili ngoba seyikhona into eyenzakalayo enhlizweni yami. Mangiya ngaphambili bathi masithathe uJesu, basenzisa wona lo mkhuleko wokwamukela uJesu, Nkosi uJesu ngene enhlizweni yami ngiyakwamukela. Kwathi mayiphuma inkonzo ngabatshela otata ukuthi no, angifuni ukusindiswa, but ngize ngaphambili ngoba kunento esabisa ifuture yami, kunento esabisa impilo yami. Njengoba ngihlezi lapha on Tuesday ngiya ecourt, and there is every proof ukuthi angibuyi Tuesday ejele, and angifisi ukuyospenda 10 years ejele. I'm still young. Bathi mabephendula abatata bathi lo mkhuleko owenzile lowo kwamkela uJesu, lo mkhuleko uyazazi zonke inkinga zakho, lo mkhuleko ukhava zonke inkinga zakho, lo mkhuleko ukhava zonke izinto ezihlupha impilo yakho. Mawenze lo mkhuleko kuqediwe, kuyifinish, bathi lento yenzile right. Wena hamba satha hamba uye court. Ngempela ke to cut the story short, on Monday ngakhwela ngayesikisiki ngiyolala khona. On Tuesday icala lami laba ngelokuqala ekseni ngepast 9 ecourt kuvula ngo9 ekseni ngepast 9 ngezwe ngibizwa mbulawa abakhusela, ngeza ngaphambili case number so and so, case number so and so, kwabizwa icomplainant ubani bani naye weza ngaphambili. Kwathi kungekaqaliswa ukuxoxa, kungekaqaliswa proceedings, ya umthuthisi esafunda incwadi efunda ukuthi leli cala lavulwa ngedate ethile, livulela ubani, livulwa ubani, esafunda lokho lendo le ekade ngimangalele yaphakamisa isandla. Mabe inika ichance ukuthi ikhulume le ndoda, yathi le ndoda ngiyalicisa icala. Kwakade kungoJuly, kade kungoJuly, yathi ngiyalicisa icala ngoba ngibhala iexam, nginama exam engizowabhala ngiwabhala. Le nto le case iyangidisturba. Khumbula, uzokhumbula ukuthi ecourt mawune case oyi-attend court, especially mawuyi complainant, uma i-date mhlawumbe ngale date usemsebenzini or uyagula, uyakwazi ukusho ukuthi ucela bayipostpone. Ngabe lo mfana wenza lokho, ngabe wathi ngicela le case ipostpone ngo-August mase kudlula i-exam, but wathi awuyalicisa futhi nje sanikeza ibreak, sabuya. Basibuya kwathiwa mhlekazi usathi ukuthi yalicima ityala, are you sure? Yathi indoda ngiyalicima ityala. So lacinywa-ke ityala, ngaphuma. I could not believe. Ngaphuma ngaphinda ekhaya, ngaphinda ekhaya. I-problem la the time ngiphuma ecourt akuna nix, futhi nje ngiyakhumbula ukuthi ngaphuma ngangena esitolo esasiseduze ngathenga isigarette, sachaya masiphuma, ngaphuma ngaye rank, ngizosuka manje esikisi ngibheka ekhaya. I-problem yaqala endleleni, ngihleze eTaxini eback seat.
lapha eteksini yaqale sengathi ngiyacabanga lento, yaqala sengathi I'm thinking of what happened on Saturday. Ngakhumbula ukuthi hayabe icase yami sicishiwe, kwenze njani izicisho. Ngakhumbula ukuthi no, Saturday bekukhulekiwe, kwathiwa akukho kungenzeki kuJesu. Then ngaqala ngakhumbula ngathi awu kanti lento kaJesu iyasebenza, ngoba naku ngiyithathe Saturday, Sunday, Monday, Tuesday ngiye court. Mangifike court laqinywa ityala la. That was not just a common case. That was not just a minor case. That was a serious case. A case ebizwa ukuthi it's a robbery with aggravated circumstances. Ungangena ku Google manje ubuza ukuthi ikugweba iminyaka emingaki leyo case. That was a serious case. So lento yavuka enhlizweni yami, yaphuma itaxi elisikisi yahamba. Ba isihamba itaxi ngisayicabanga nje lento ngiloko ngiguquguqula lapha enhloko ngezwe enhlizweni yami, ngezwa izwi ngangalizwa ngendlebe ngalizwa ngenhliziyo, lathi izwi nginguJesu Kristu, yimi unobangela wokuthi licikwe ityala lakho, ngizothatha impilo yakho. Uyabona ke, noma izinto njengoba into zikamoya kuthiwa ziyashelela njengensipho emanzini, there are things uNkulunkulu akazikhulume ngikhohlwe, ingakho sine diary sibhala, kodwa le angeke ngayikhohlwa. There is a day uNkulunkulu wakhuluma kimi ngiseteksini, wathi I am the reason icala lakho licishiwe, wathi ngizothatha impilo yawo. Lathi malikhuluma lezwi ngezwa ijoy engakaze ngayizwa, ngezwa ipeace engakaze ngayizwa, ngezwa kumnandi enhlizweni yami. Abafana babedakiwe eteksini, kudlala ingoma, kudlala ihouse, kudlala igqom eteksini, kodwa eback seat kunomfana ohlangene noJesu. uJesu uyakhuluma, ukhuluma ngaphakathi kumenhlizweni. Ngezwe inyembezi zehla inyembezi, zaphela inyembezi, zaphinde zaqala, ziphinde ziqale. Ngakhala ngaze ngayongena eMount Elief. Ukusuka esikisini uye eMount Elief, it's a 2-hour drive. Kuthi ukuthi ngakhala for 2 hours non-stop, ngikhaliswa ukuzwa ubumnandi, ngizwa ukuthi kunento etshintshile empilweni yami. Mangehla eteksini ngabona sengathi umhlaba waseMount Elief utshintshile, kwangathi izwe litshintshile, kanti izwe lisintshanga, kodwa kutshintshe inhliziyo yami. uJesu sengenile ngaphakathi kwami, ngoba uJesu makefika kuba nomehluko. Uma efike kahle, I don't know ukuthi ufika kanjani kwabanye, but I'm talking about my personal experience. Yaqala lapho inkinga, ngafika ekhaya ngathatha ifoni, ngafonela uanti, ngamtshela ukuthi auntie, please tshela befundisi okaduze nabo lapha ekhaya icala licishiwe. Okwesibini, on Saturday mina angiphendukanga, kodwa bengifuna ningikhulekele ukuthi icala licishwe. Ngicela manje auntie ukhuleke nami, ngithatha uJesu ngimthathele ukuthi ahlanze izono zami, futhi ngamtshela ukuthi ngizwe izwi eteksini likhuluma nami, pray for me ukuthi uJesu ahlambe izono zami. Wathandaza nami ngefoni, saphinda wona lo mkhuleko. Kwakungasekho sidingo sokuthi siphinde, kodwa ke sekenzela mina, ngoba naku ngiyacela ukuthi akaphinde angamukelisa uJesu. Ngamamukela uJesu. Uthi uanti wathi makayidropa le call, wafonela ama-elder ase-Assemblies of God eMount Elief, wathi phuthumani kunesigebengu esiphendukile, kune-gangster, kune-drug addict ephendukile. Wathi phuthumani, hambani niye lapho nenze a proper follow up, nenze follow up. Iyona nto ke ngimbonga ngayo uNkulunkulu, ngoba njengoba sengishumayela sengisindisiwe, ngiyabona ukuthi ifeyila yebandla lethu, bayasindiswa abantu ezincwadini, bayasindiswa abantu kuma funerals, bayasindiswa abantu kuma open airs, but we fail to make a proper
follow up, akubikho follow up, akubikho strategy sokwenza follow up. Uma abantu sebetholiwe kuma open air nasemathendeni abekho abantu bokwenza follow up. Buka kobaba base Assemblies of God benza kwathi following day on Wednesday ngabona kungena ivene ekhaya ntambama ngo5 bethi basuke enkonzweni Assemblies of God baletha umkhuleko futhi bazokhuleka lapha ekhaya every day ngo5. Bayeza Wednesday sakhuleka, beza Thursday sakhuleka ngo5, siyaphuma ngo6. Bayi2 abatata beza every day, angibazi labatata beza every day. Ngithi ngabefundisi mina I only discovered ukuthi ama elder uma sengikhule enkosini akusibona abefundisi ama elder ahleze officeini yawo, because that is their office, you to take care for the spiritual needs sabantu abaphendukayo. Beza Wednesday, beza Thursday, beza Friday, bangeza on Saturday. Inkonzo ya Sunday yazongenela ekhaya. Inkonzo ya Sunday bangayi enkonzweni yabo beze ekhaya. Beza Monday up until Friday the second week. On the third week kwasukuthi on the third week ngoba Friday ngavele ngamemo makhelwane yagcwala iflat yasekhaya. On the third week beza nethende, kwafika ithende bayimisa khona lapha egcekeni ekhaya. Yaqala intende kwase ungo-August. Leyo tente yaqala ngo-August yayophela nge-15 kaNovember. Yaphela nge-15 kaNovember. Labo baba laba they made sure ukuthi benza i-follow up every day from mhlazana ngasindiswa nge-19 kaJuly ukuyosongo ngoNovember. Every day, nanoma in fact ayizange iphele ngoNovember ngoba kwawa nje ithende ngoNovember, kodwa baqhubeka labo baba bengifundisa uKristu. Niyongitshela mayingakhali kahle, baqhubeka labo baba befundisa uKristu, So lento ibonayo mawungibona namhlanje, it's not only results ukuthi ngamamkela uJesu, but also after ngamkela uJesu kunabantu ababe bengilekele every day. They took to them bayithatha yabayi responsibility every day. Yeah, they took it to their responsibility. So ngo-October before siye kuNovember baqale baloko beskipisa amalanga bangazi every day. Mhlawumbe ngazanga ngathatha istage ngasumayela, kulapho ngaqala khona ukusumayela. Azange bangithume bathi zange basho ukuthi abezi. Ya ngabona kusaya u7, usually kwakusunyayelwa nge7:15. Ngabona kusaya u7 kwasaya i7:15 mazithi 7:30. Ngathi kusukuthi abezo baba ngathatha ipulpit ngasumayela. By that time angilazi iBhayibhile, angikalazi negama le-Assemblies. I don't know ukuthi yini lesonto ngoba soloko bafika abazange basho igama lesonto, nabo abazange bazisho ukuthi bahabe fundisi bayakhonza qha bakhuluma ngoJesu. Sekungu-October manje angilazi igama lesonto, but ngazi uJesu, ngazi uNkulunkulu. So ngathatha ipulpit ngasumayela, angikayazi iBhayibhile kodwa ngiyezwa la every day ukuthi kuyasunyayelwa and kusunyayelwa ngoJesu. Ngalingisa exactly lo baba osumayela la. I mimicked him, I imitated him, ngenza yonke into ayenzayo. Bekathi makaqeda ukusumayela athi mangabe kunomuntu ofuna uJesu akaphakamisa isandla sakhe. Ngaso njalo nami ngathi makunomuntu ofuna uJesu akaphakamisa isandla sakhe. Ngabona abantu bephakamisa bonke
etendeni. Labantu bebemamukela uJesu but bayamamukela again ngoba naku sokusumayela mina. Ngababiza beza ngaphambili, mabefika la ngaphambili ngibona abantu bayakhala, angaqala ukuthandaza. I see people on tears. Mangisabheke leye nyembezi ngibona abanye bewa, ngisabheke leyo kuwa ngizwa amadimoni ayakhuluma, angaqala ukukhuleka. Ngaqala ngababeka izandla. Akekho umuntu ongifundisa ukubeka izandla, akekho umuntu othe angisumayele mabengekho abefundi. Ngavele nje ngaphakama ngasumayela. Kwasukuthi iordination yami seyiactivatiwe ezulwini. Angikalazi isonto, angikazazi ukuthi ngibelonga kweyiphi group, kuma group asesontweni, angikawazi amabhayibhile, angikayazi theology, kodwa kunento esengiyithole. Ngasengithole uHoly Spirit, sengimthole uHoly Spirit ngoba maso uthole uHoly Spirit, and uHoly Spirit akana waiting period. There is no waiting period. Ungamthola manje akusebenzise manje, ungamthola manje uprofete manje. Isonto ireligion elenza sengathi kune waiting period. Ubona ukuthi makuprofete intombazana abayazi ukuthi beyisindiswa izolo baloko beyibheka uthola ukuthi they don't receive ngoba bacabanga ukuthi yibo abanelungelo ukuthi uprofeta nini. At least ihlala 3 years ukuze uprofete. Ngathola experience ka Holy Spirit, ngaqale ngasumayela. So ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngathola irevelation, isambulo sikaNkulunkulu. Ngingekasitholi isambulo sesonto. It's so unfortunate, it's a bad luck ukuthi wambukelwe isonto kodwa ungekamtholi uHoly Spirit. Ngoba mawungekamtholi uHoly Spirit kuthi ukuthi uJesu akakambuleki, usakholiwe nguJesu, usaphendukile, you are a convert but awukamazi uJesu. Ngoba into eyazisa uJesu kuwe ngumoya oyingcwele. So ibhadi ukwambukelwa lisonto, uwazi isonto, wazi amaprogram esonto, wazi izitages zesonto, wazi amakota, uze wazi nethabantu, wazi ukuthi kunento okuthiwa ithabantu. I never knew ithabantu. Ngayazi mina second year ngisindisiwe ukuthi kunento okuthiwa ithabantu, nakhona ngiyazi ukuthi kuyokwenziwani lapho. I Tolo kade uyisigebengu kodwa namhlanje uyisidalwa esisha. uJesu senhlizweni, uJesu inkosi. Nansi into ayikhulumayo. Basho ukuthi ngihlangene noJesu, ngihlangene noJesu. I don't know, ngiyacela mfowethu, can you please play something? Please, because disturbing. Play something when they udlalele very low, play very low. So basho ukuthi ngihlangene noJesu,
Yeah, but ukuthi uJesu ngihlangene naye. So I am sure ngale experience ingangenzeki exactly kuwe. This is my testimony. But now you have your own testimony. Noma ngabe wena uzange uye etshwaleni, lento ayidinga ukuthi uze uye etshwaleni. Noma ngabe uzalwa abazali abakhonzayo, na ukhulele ku Sunday school, but there must be a point where you remember ukuthi uJesu wamthatha. Ya ukuthi uJesu wamthatha ngoba uJesu, you must remember ukuthi wamthola uJesu. You must remember, you must be so sure ukuthi wamthola ngoba kunabantu esihamba nabo zange bamthole uJesu, bakhulele apha belandela omalume babo, belandela abazali babo. They don't remember kwathi mabe na 18, kwathi mabe ya university, kwathi mabe phangele ebank saba electa babe zange bamthatha uJesu ngoba besebenza ebhanki sathi abagcina imali yesonto, zange bamthatha uJesu. Kunabantu ngoba bebuye evarsity sebekhuluma iEnglish, sabathatha sabenza osecretary, waba usecretary wabasha. Asikhumbuli lo muntu ethatha uJesu. Bazalwane, istep sokuqala umuntu uyaphenduka, akaziphenduke uphenduka ngokuthatha uJesu, bese uJesu uyakushintsha akwenze isidalwa esitsha, uzalwe ngabusha. Lento kuthiwa i-new birth. That is the first step. Noma uzalwe ngabazali abakhonza lapha, noma uzalwa ngumfundisi, mhlawumbe uma wakho wakutete esemishini, wazalelwe emishini, akuso ukuthi usindisiwe. You must accept Jesus. Noma wazalelwe emishini, you must accept Jesus ngoba isango longena kuJesu, isango longena kuJesu. uJesu yamukelwa, akwanele ukuhlala la ucule nathi, ushaya amahubo, ucula amacilongo. That is not enough. Uke wamamukela na uJesu, akwanele ukunikela la ukhipha imali bese ungamthatha uJesu. Umthathile na uJesu. Usilwe ngokusana. uNikodimo uyabuza kuJesu ukuthi ngingathini sengimdala ngabe ngibuyele esizalweni sikama, ngoba umfundisi uNikodimo wayengayazi imfihlelo, ngoba indaba yokusindiswa imfihlelo. Uthi uPaul imfihlelo eyafihlwa emaphakadeni yambulwa kulesizukulwana samanje ukuthi uJesu ithemba lenkazimulo, uJesu uyasindisa, uJesu uyalamula phakathi koNkulunkulu nabantu. Isango lokungena embusweni kaJesu akusukuya esontweni. Mawuya esontweni ungamamukelanga uJesu uyafana nesoni. Mawuya esontweni ungamamukelanga uJesu, izulu alikwazi. Awuna relationship noNkulunkulu. I-relationship noNkulunkulu uyithola ngokwamukela uJesu. Usathana awusaba umthandazo. Noma ungeza la enkonzweni mase ukukhuleka, ukhuleke uze kugcine wena. Uma ungenayo uJesu akayisabi leyo nto usathana. Usathana into emenza ukuthi sibe namandla phezu kwakhe ukuthi make sibuka, because Satan usebenza, akusebenzisi language esoyi understand, usebenza ngescan. Makebheka akabheki nje abona i-chiscope or abona i-card or abona i-weave. No, uSathane ubheka ngaphakathi ukuthi inside you yini, because umuntu ngaphakathi kumele kube nespirit esikhona ngaphakathi kwakhe. Abheke ukuthi esiphi ispirit esingaphakathi kwakhe. Makethola ukuthi oh ispirit samadlozi, ispirit sabaphansi, athi good, this ungilingene lo. Makebheka jonga, bheka thola ukuthi oh ispirit se-Illuminati, ispirit sikaSathane. Makebheka abona ukuthi oh ispirit sama-Silams, abona ukuthi oh, but once athola ukuthi ngaphakathi kunomuntu, ngoba uJesu noma engumoya, mawuSathane sekembheka akaboni moya, ubona umuntu.
trust. They see Jesus in us. So you are in danger. Of God, safe. You need Jesus. Udinga ukuthi wamukele uJesu uzalwe ngobusha. uNikodima uya kuJesu uthi ngiyabona ukuthi wena ungumfundisi ovele ezulwini. That is very good. Ngiyamthanda uNikodima ukuthi wabona ukuthi lo mfundisi afana nabanye abefundisi. Kodwa uJesu uthi kuye no. Uthi uNikodima ngoba akekho umuntu ongenza these miracles that you are doing. uJesu ke wasemkhipha kulomqondo ama miracles wathi forget about ama miracles. Yebo ngiyawenza ama miracles futhi ngisazokwenza ngaphezulu kwalabo abonile, kodwa uzelwe nangokusha. Musungitshela ngama miracles ngoba why uJesu wayelungisa ingqondo akhe. Wayethi uma lo muntu ngamiyeka angazi ngemimangaliso, kuyofika indoda evele eGhana kusasa uyolandela yona yenza imimangaliso. Kule veke ezayo kufika indoda evele eBotswana alandele yona. Kufika evela kwaMhlaba uyalingana kusasa alande. Uzoloka makebona umlangaliso ahambe aye khona. Makebona umangaliso wathi akhohlwa ngemangaliso. Ukuba awuzalwanga ngokusha ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Wamsumayeza the new birth ngoba i-new birth ingaphezulu kwento uNkulunkulu angakwenzela yona. Uma ngikukhulekele waphila waphakama kwi-wheelchair ngangakunika uJesu ngikurobhile. Uma ngikukhulekele wafaka iCV yakho kusasa washortlistwa waqeshwa wathola umsebenzi ngingakunikanga uJesu, I have robbed you. Ngirobhile. First thing, you must take Jesus. Kumele uthathe uJesu. Kuye uJesu onamandla okulungisa idestiny yomuntu. kuJesu onamandla okuprotect ifuture yomuntu. kuJesu onamandla ukuphilisa abagulayo. kuJesu onamandla ukukhulula ababosiwe. kuJesu onamandla ukulanda abantu ezonweni zabo. kuJesu osindisayo. Ithi iBhayibhile alikho igama esingasinda ngalo emhlabeni phansi kwelanga lelika Jesu kuphela. Angiyazi ukuthi why ibandla kule nsuku zokugcina selimlahla uJesu, selingasakhulumi ngoJesu. Nabakholwayo nabasha abasindisiwe, they have nothing to speak about Jesus. They don't know Jesus ngoba abanakho isambulo samandla kaJesu. When it comes to Jesus, abananto ukuthetha. uJesu namandla. Masingamshumayela uJesu. Bayahamba abathakathi ngaphakathi enkundleni. Let me repeat. Makuncipha imessage kaJesu kwanda abathakathi ngaphakathi enkonzweni ngoba abathakathi abasabi isingesi, basaba indoda egama layo linguJesu. Abathakathi abasabi igama lenkonzo, basaba indoda egama layo linguJesu. Makukhulunywa ngaye awuzwanga ngamadoda akade esiya eEmmaus. Lamadoda aseEmmaus after uJesu evukile kwabafileyo banela bangakhuluma ngaye. Wafika wahamba phakathi kwabo wathi madoda yini lenikhuluma ngayo? Bathi uvelaphi? Uyafika awuzwanga ngoJesu abambulele. Kanti into yama-attractor ukuthi babekhuluma ngaye. Lapho kukhulunywa khona ngaye uJesu bakhona lapho. That's why iBhayibhile ithi uma ningiphakamisa ngiyobadonsa abantu. Uma ningiphakamisa ngiyobakhulula abantu. Yiso lesi sikhathi. Let us go back to the message of Jesus. Ake sibuyele esiphambanweni. Ake sisa abantu esiphambanweni. Bayafa abantu bafela phakathi esontweni. Isonto alikwazi ubasiza ngoba asibakhombisi kuJesu. You know our problem. You see, and I'll continue.
speak it, I will speak it. Ngoba uSathane abantu bethu, he has very uba unveiled, you see, we don't teach. Kamnandi ngibona tata no mama no bhuti no sisi sokuthi all the groups are represented. We don't preach. As some preach uJesu. Abantu asabasi kuJesu, abantu sibasa kwi-structure senkonzo yethu. Abantu siba introduce kuma systems enkonzo ethu. Ngeke uyibone leyo nto. Futhi nje mawuzitshela ukuthi uyiqili nje uphenduka uyayithanda inkonzo yakho. Lento engisho ngeke uyibone and ngiyoba isitha kuwe ngalento engisho. Kodwa uma unenhliziyo nje yokuvuma ulalela uNkulunkulu, uma ungangizwa ngendlebe zokulalela uNkulunkulu, ungangizwa ngendlebe zokudefend isonto, ngeke ungizwe kahle. But if you check kahle, ngeke uyibone lento. Kodwa musubheka kahle ngendlela esikhonza ngayo, asiprioritize abantu, siprioritize isonto lethu. uJesu uze ebantwini, wafela abantu. uNkulunkulu ukhathala ngabantu. God cares about men, not the policy, the program, the procedure of the Assemblies of God. So abantu sibathatha sibatshengisa iprocedure, yet imandate esinikezwe uNkulunkulu kuthi asibathathe ibakhombe esiphambanweni. Thina sikhuluma ngesiphambano, sikhuluma nasi isiphambano, nalisonto. Thina emlonyeni sikhuluma ngesiphambano, kodwa abantu asibase esiphambanweni. Sikhuluma ngesiphambano. Uma ungezwa nje into esikhulumayo bese uyamukela, ungacabanga ukuthi sibasa kuNkulunkulu. Emlonyeni sikhuluma ngesiphambano, kodwa inyawo zibheke esontweni. Sibaphushele esontweni, sibafundisa isonto, sibaruthele esontweni, sibamilisele esontweni, siprotect isonto lethu. Simisodwa isiphambano lapho, simisodwa. Akekho protect isiphambano, akekho advocate isiphambano, akekho lwela isiphambano. Abantu bakhetha ukufa befela isonto, kodwa isiphambano sinama defenders. Abantu bahamasosha bagada isonto, protect isonto lapho. Isiphambano, isonto alinamandla okuthethelela izono. Bayazenza izono abantu esontweni, bayathakatha abantu esontweni, bayabulalana abantu esontweni, bayafeba abantu esontweni. Isiphambano yiso esinamandla sokushintsha abantu abadakwayo sibenza befundisi. Isiphambano yiso esinamandla sokushintsha abathakathi sibenza bakholwa. Isiphambano sithatha abangena amandla sibanika amandla, sithatha abangena gama sibanika igama. Let us go back to the cross, let us go back. Yebo, indaba yesiphambano ibula, noma izwakale ngathi ibula, asiphakamise yona. Iwe namandla, iwe zosikhulula, iwe zosindisa. The message about Jesus, the message about Jesus. And advocate for our church. Kunabantu abaxabana noNkulunkulu kudala. Into abaxabanisa noNkulunkulu ukuthi bona balwela izinto ezidile uNkulunkulu. Lento oyilwelayo igadile yesonto, uNkulunkulu is fed up. Yabona ke danger yokuthi into uNkulunkulu eyithi, you must be sensitive. Ngoba uNkulunkulu akenzi into eyodwa ngaso sonke isikhathi. Yabona if ungahambi ngomoya ungazi ukuthi uNkulunkulu akanaqiniso. Ngoba uNkulunkulu wathi ulwandle luvulwa ngenduku uMoses, mase kufika uJordan. Yabona mawuyindoda estrict, rigid, stereotype, uzothi
hayi ulwandle livulwa ngenduku anikahle ngomphongolo. Uyabona uzothi lo nkulunkulu akanaqiniso bekakhulume ngenduku manje wayeseke sicela ngomphongolo. It's the same God, different strategy. Same God, different methods. So ke time to time uNkulunkulu if ufana ne software nalama phone akhona smartphone, these iPhones, time and again you must update the software. Time and again you update the software. Usebenza kanjalo kuNkulunkulu. Kunezinto azi-updateayo. Yinye into angayi-update yilo elotshwe ezwini lakhe. Yile elotshwe ezwini lakhe. So into engalotshwanga ezwini lakhe, he is not obliged ukuthi ame kuyo. Unako ukudlula kuyo. Ayikhulume namuhla bese after 10 years ungabi nayo indlela yokulalela ukuthi uNkulunkulu sayikhuluma naleya nto uzodinga ikhathi yazikhathi uzodinga ukuthi hayi la kupendwa mhlophe kuze uvele igeneration elandelayo ayikhulu after 30 years abantwana babezalwa after 30 years bakhula bazi ukuthi hayi la kupendwa mhlophe kanti wayesho uNkulunkulu 30 years back. So you need to be sensitive ukuthi uthini manje. Unezinto eziningi zazo zakhulunywa but manje akasazikhulumi. Manje thina simisa zona. Ukumisa zona kwethu kuyayivimba imvuthelelo. So why singafuni ukuthi sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu kulesikhathi samanje, so that sikhonze ngendlela nge-instruction ezi-relevant for this time. Hilento kuthiwa awukwazi ukuthi uthathe a new cloth isizibe esisha usifake ngutsheni endala, iwaste leyo. Kuyafana nemvaba endala ayikwazi uthwala iwayini elisha. Mawufuna uthwala iwayini elisha tshintsha imvaba. So indlela esikhonza ngayo i-structure, i-system, i-program, imvaba. MaNkulunkulu efuna ukwenza into entsha kuyenzeka ayitshintshe i-program. Makatshintshe i-program utshintshe imvaba, wenzela ukuthi le mvaba ikwazi ukuthwala iwayini elisha. Ngoba iwayini elisha lifike endebeni endala iyabhasta imvaba endala, kuchitheka imvaba, kuchitheka iwayini, kube yilosi. How about siyobuza kuNkulunkulu ufuna senze njani? Ufuna sikukhonze kanjani? Ufuna senze kanjani? Our work, umsebenzi wethu. Mangitho wethu ngisho ngoba ngayazi ukuthi uNkulunkulu ayikhulume empini, sibe ikhulume nabanye abaningi. Bangabe kanti mhlambe meyibhekho kodwa ke bangabe kanti abaziwe kodwa bakhona abanye ayikhulumile lento engikhulumayo kuyo. So umsebenzi wethu uzobusa more people abazokwazi ukuthi isikhathi banganeli ngokwazi base behlala phansi bayiphakamele lento abayaziyo. Bayiphakamele lento abayaziyo ngoba i-answer ukulunga ikhambi lethu likulento. Siyogula impela sikhonza uJehova Rafa, sigule. Sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Sithakathwe sikhonza uJehova Adonai. Sikhonza uSibawothi.
kodwa imizi yethu idlala abathakathi, into zethu zivalwe ngabathakathi. Ngoba we are not obedient kwindlela esikhona ngayo. Yabo inkosi ukuthi into uNkulunkulu azishile wena uzilwele uzibambe. You must be able, mawukhonza, you must be flexible ukuthi uNkulunkulu last year or usese high school noma ebusheni bakho bekathi ukuze wenze into ethile thatha 3 days, akumele lonto uyithathe njengenjwayelo. You must ask God ukuthi uNkulunkulu ngisa operate ngale yandlela na, noma ikhona enye indlela ofuna ngenze ngayo kulesikhathi samanje. So ke ingakho abanye bethu uyingwe emabalabala itsho njalo. Yes, uyingwe. Manje problem yethu esicaba ukuthi simpasile uNkulunkulu. Awusingobani thina Assemblies of God usingaze simpase. Into ayikhulume ngo-45 sisho ukuthi ayikho enye into angaze ayikhulume. So akusikona ukhonza lokho. So ke we need people who will take the church back to the commission. Ngoba uNkulunkulu sithume ebantwini back to God. We take people back to God. This is not just a slogan, but this is a mandate. A mandate. Masiphuma ngaphandle siyovangela isteps sokuqala. But noma sesilanga phakathi, it's all about God. You see, manje thina ke sibhizi nje sakha ama-groups ethu ne-tradition zethu, into ezimiswe ngabantu silwela zona ukuthi hayi ugqoka lokhu kwenziwa lokhu. I don't say kamnandi ke abangaziyo nengifunde nabe eTheshiyari bayangazi ukuthi hayi I am so strict. I'm so strict. Mistake engayenze mangifika ku-SCO ngafika ngakhumulisa abantu impahla lapho ngithi hey wena ngashumayela ugqoke kanje, bathi hayi phela mfundisi u-SCO akusisonke i-organization FCO. So lo muntu uyashumayela egqoke kanje ebandleni lakhe. Aqala avuleka amehlo wami ukuthi no man, mina ngazi ukuthi vele ekhaya kugqokwa kanje. Mase ngifika lapha bangi-electa bangenza uchairman, ngathi mase ngu-chairman ngathi no, umuntu ogqoke ibhulukwa angeke ashumayele. Intombazane eshumayela igqoke ibhulukwa ngeshaya impela, kanti lo muntu ebandleni lakho uyashumayela egqoke ibhulukwa. So who am I mina ngizomtshintsha evarsity? Umfundisi wakho uyamyeka, uyayibo? So kuthi ukuthi mina bongamela ukuthi ngifocus ezibhulukweni. Bokumele lo uNkulunkulu wami engimthole e-Assemblies of God, mase ngifike e-university ngidedele ngiyeke ibhulukwe zabo. Mina ngidedele uNkulunkulu, bababone uNkulunkulu. So ke abantu kumele babone uNkulunkulu, bangaboni indlela esenza ngayo la ekhaya. Azasho ubona umuntu uyazi umuntu nje base ubona ukuthi uwile emuseni in the spirit. Ukhona la ekusindisweni usindisiwe but uwile in the spirit azathi ekhaya. La ekhaya usithatha uphi isibindi sokuthi la ekhaya? Yabo ngathi ke mase ngenza u3rd year e-university, yangicika lento ukuthi umuntu maye ngibona vela athi hayi le yase assembly. Ngathi kuthi ukuthi inkosi kubonakala i-assembly la kimi. So ngayiqala ke ngayizonda leyo nto ukuthi umuntu maye ngwase assembly, ngifuna umuntu maye ngibona athi incegu le. Angathi wase assembly athi this is a man of God, athi usindisiwe lo bhuti, usindisiwe lo bhuti. Kuthi ukuthi sengireflecta i-salvation, ngirepresent i-salvation, angisarepresent isonto lami. Ni right isonto mangisaqala, kodwa mangaze ngiguqe abantu bebona isonto ngize ngiyofa, abantu bebengamboni uKristu, ngize ngife ngingabonakalanga uKristu, abantu beloko bebona i-assembly. Where is God? Where is Jesus? Where is Christ?
ngoba kumele siphile njengaye. Ebandleni lakwa-Antiyokwe lapha amakholwa aqala abizwa ngamaKrestu, ithi iBhayibhile ezange kusho ingelosi ukuthi amaKrestu, kwasho abantu base-Antiyokwe bathi labantu bafana noKrestu ngoba babehambisa kwakhe, babemilisa kwakhe, babephilisa kwakhe, babe-operate njengoKrestu, babengakhulumi ngaye kuphela, babenamandla akhe, babekhipha amadimoni njengaye, babehloniswa ngabathakathi njengoba naye kade ehloniswa ngabathakathi, babenamandla okubopha kubopheke, benamandla okukhulula kukhululeke ngoba bakade befundiswe uKrestu. Abantu sibafundisa uKrestu bathola ikharekta yakhe, abantu bafundisa uKrestu bathola umoya wakhe, umoya oyingcwele. Yesinye sesizathu abantu bengasabhabhadizwa ngomoya oyingcwele ingoba uKrestu akekho, akukhulunywa ngoJesu. Umoya unikeza instruction yokuthi abheke lapho kukhulunywa khona ngoJesu. Umoya ulandela ilizwi, ilizwi lilandela uJesu, umoya ulandela uJesu. Wehla la kukhona uJesu, wehla lapho uJesu abunjwe khona. Angabunjwa uJesu, uyehla umoya. The reason singeka ubona umoya ukuthi uJesu akakabunjwa and akakabunjwa uJesu ngoba sibhizi sibumba isonto, sibumba imithetho yase-assemblies, singekambumbi uJesu. Umoya usearcha uJesu, lapho ethola uJesu uyehla. Mawufuna lezi ngane sehlelwe ngumoya oyingcwele, faka uJesu kulezi ngane, fundisa uJesu kulezi ngane, sumayela uJesu kulezi ngane. The more ufaka uJesu, uyabumbeka uJesu, uyakheka uJesu ezimpilweni zabo. Makekheka uJesu, umoya uyeza. Makefika umoya ubanikeza amandla, amandla okuhamba phezu kwenyoka, amandla okubhekana nabathakathi, amandla okuphunyuka kumabulawo asemakhayeni abo, amandla okuphunyuka kuma-altar asemakhayeni abo. Sidinga umoya ukuze kuvela amandla kaNkulunkulu, avela kumoya. Ukuze kuvela umoya uvela kuKrestu. I-order ithi abantu abathatha uJesu, mase bethatha uJesu, uJesu abunjwe kubo. Mase bunjiwe uJesu kuyofika umoya oyingcwele. Mase fikile umoya ufika namandla. Ithi intombazana beyikade ithanda abafana, ine-appetite yabafana, umoya amnikeza amandla okunqoba i-appetite yabafana. Athi umfana okade ene-addiction yezidakamizwa, umoya oyingcwele amnikeza ipower yokunqoba i-addiction yezidakamizwa. Athi umuntu omusha ebekade ethanda izwe, umoya amnikeza amandla okunqoba izwe. Let us go back to Jesus so that we can have the Holy Spirit. When we have the Holy Spirit, we will have the power. Asime ngenyawo zethu. Sifikile isikhathi sokuthi ibandla silibuyisele kuJesu, silibuyisele kuJesu. Kunendlela zokuya kuJesu, kunendlela zokuya kuNkulunkulu. Ake sibuyele ezwini, singakhulumi ngezwi kodwa sakhe inkonzo yethu, sakhe program yethu kodwa emlonyeni sikhuluma ngezwi, kodwa izwi asibokha abantu ngezwi. Sithunywa ukwenza abafundi. Imandate yethu kukwenza abafundi bakaJesu.
We are called ukuthi senze abafundi bakaJesu. Jesus. So we need to go back to the mandate. We need to go back to the mandate. I'm telling you, we are losing our children. Because the concept yethu is not powerful enough to sustain them. It's not powerful enough ukubenza ukuthi bakwazi ukuface ububi bezwe langaphandle. Remember, abahlali lapha 24 hours. So kumele kule 2 hours siba prepare ukuthi bakwazi ukuthola amandla bayoface izwe. So imithetho yabantu base Assemblies of God ayizukwenza labafana nalamantombazane akwazi uku-overcome ama-temptation. Let us give them Christ. Hathi uPaul angingabi sakhathazwa umuntu ngokuba kimi ngithwele impawu zikaKristu. Akuphuma abantu abathwele impawu zikaKristu. Izwe liyahluleka ebantwini abathwele impawu zikaKristu. Usathana kanamandla phezu kwabantu abathwele impawu zikaKristu. Labo bantu banamandla. Sengiyacela Nkosi ubangiphi amandla ngiyawadinga Jesus. Le ndaba le isebenza nangokoma kwabantu. Lento uNkulunkulu ayikhulumayo kumele kube nabantu abayomele. Enye into e-attracta imvuselelo ukoma kwabantu bomela imvuselelo. Uma sihamba nabantu abangayomelanga imvuselelo, ngeke imvuselelo ize. uNkulunkulu usebenza ngokoma nangokulamba kwabantu. Ingakho iBhayibheli ithi babusisiwe abomile belambele ubulungisa ngoba bayakuhluthiswa bona. They shall be filled. God have got a weakness. Ebantwini abomile. God have got a soft spot. Ebantwini abomile uyabagcwalisa. Noma uNkulunkulu ekhuluma kanje kuze kube ngathi ukhuluma nebandla, kodwa iqiniso ukuthi ukhuluma nathi ngabanye. Ukhuluma nomuntu personally. You know ukuthi uKristu akabunjiwe kuwe. You know ukuthi you lack the wisdom of the Spirit of God. You know ukuthi you lack the alignment of the Spirit. You know ukuthi you lack the power of the Holy Spirit. Mangabe unomthandazo wakho ukuthi noma yeyiphi kulezi uNkulunkulu akhuluma ngazo uthi Nkosi, I need you. Nkosi, come and help me. Ungawenza umkhuleko othi Nkosi, help me uKristu abunjwe kimi. Help me ngihambe kwi-alignment
alignment of the Spirit. Help me ngihambe with power of the Spirit. Help me. Uma abantu bengibona babona uKristu kimi. Uma abantu bengibona bathola ukuhlakani bukamoya bebuthola la ngaphakathi kimi, so that I will not be ashamed of the gospel. Into ekwenza ube ashamed of the gospel ingoba uKristu akabunjiwe. Into ekwenza ube ashamed ingoba you don't have the wisdom of the Spirit. Into ekwenza ube ashamed ingoba you lack the power of the Spirit. Kodwa namhlanje singakhuleka nababili abathathu abathi Nkosi ngenze ngibe ilento oyifunayo. Transform me to be the resemblance of Christ. Transform me to be the wisdom of Christ. Transform me to carry the power. Kulesikhathi esinje lapho ububi busanda sengathi ungaphakama amantombazana phakathi ebandleni azogcwala amandla kamoya aphuma ezweni elibhubhayo, izwe lonakele ayoba ukukhanya kwezwe aze nesolution, isolution enguJesu. I want to pray nabantu abashoyo bathi Nkosi kulento oyenzayo nanku mina. Here I am. Suka lapho uze ngaphambili. We will pray together. Nami ngikulowo mkhuleko. Ngibona abantu befa izidakwamizwa. Ngisho nangizalwa nabo abasekhaya. Kanti uNkulunkulu wami. Lord, help me. Korabashila bahando korabasikapa. Kuna masila mahandela bahazo. Uziphakamise izandla zakho. Uziphakamisene enkosini. Nkosi, give me something. Sesoqhubeka kahle kusasa namavesi ethu. Lord, give me something. Give me something. Give me proof. Give me evidence ukuthi ngihlangene nawe. Ngingabi sehluleki ezweni. Come on bazalwane. We cannot be too weak. We're falling into temptation now and again. Kanti aphila amandla kaloNkulunkulu. Lord, help me. Ube nalomthandazo nje enhlizweni yakho ukuthi Nkosi, help me. So cela inceke zenkosi sokhuleka nabo laba bangaphambili. We lay hands upon them. Khona mashila bahando khosele behasoka. Ngiyehluleka uma. We can sing that. Sisahlabelela sibeke izandla. Sonke siyathandaza. Yes, you can sing it. Jesus.
and speak to God. Khuluma noNkulunkulu. Siyabonga Baba wethu onamandla onke. Izwi lakho liyenza. Izwi lakho liyadala. Izwi lakho liyasebenza. Izwi lakho lenza okungekho kube khona. Izwi lakho liyaphila. Izwi lakho Nkosi liveza indlela la ingekho khona. Liqaphuza imithombo enhlango. Harabashila bahando korobosika rabahando. Korabashida bahando kosekepele mendo koriahando. Sena momo korobosika pataliahando korobosika. Hey, my Jesus, izwi lakho liletha imvuselelo ngaphakathi enhlizweni zethu. Izwi lakho livusa besokufile ngaphakathi kwethu. Baba wethu onamandla, let it operate, let it operate, let it manifest in our spirit, let it operate. Kona mando robosila bahado kosika. Rekepela pato kapaya kurabasika. Rima makura babasika rabahando. Rekepela bahando kosika. Rekapanto kolia kapaya. Come on, pray your heart out to God. Pray your heart out to God. Pray your heart out to God. 1 more minute, 60 seconds. Pray your heart out to God. Come on, speak something. Express your heart in words to God. Express your heart. Express your heart in words. Come on, pray, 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 pray. Let it be felt in your spirit in the name of Jesus. 1 more minute, 1 more minute. Kuna maseke pela pakaria kaposa. Le makura pasika paya. Rekepenta pakura basika. Rekepelia kapanto kura basika. Kura pasika pantapa. Lekepenta paya. Rebebebe sika patapa. Leka panto karia kaposika. In the name of Jesus. Yes, Holy Spirit. Yes, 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 Holy Spirit. Yes, allow the Spirit to form something. Ngaphakathi kwakho vumela uNkulunkulu abumbe kunento ayibumbayo njengoba esekhulumile. Allow him to form something. Allow him to form. Allow, express yourself. Express yourself. Express yourself in words. Express yourself in the Spirit. Come on, pray. Sake panipa rekepelia kapora babasika rima kapatalia korabasika rekepela bando kosika robosila bahando kosianda rima kapalia kapolia. Hey! Moya oingwele, moya wa mancha, moya wemfuselelo, moya fuso mfile, moya fulo mfaliwe, moya ohlaziayo. Yes, hlazi impilo yethu by your spirit in the name of Jesus. Korabashila bababara babasaya. Rekepenta palia kotapaya. Sela mahandele brekasena. Sela makura basika pataya. Pura basila bahanda. Rekepelia kaya. Sande makura basika. Kura pakala basa. Rapakolia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We
curse every spirit esmelana with the operation of the Spirit of God. We curse amafilisti ase-Ashdodi, siyawahlulekisa ngegama likaJesu. Yonke intwela nokusukuma kukamoya phakathi kwethu siyayihlulekisa. Olamasila hado kurabasianda kurabakasia karobasia. Before we close, let's not assume ukuthi sonke singisiwe. Asivule umnyango womusa ukuthi makunomuntu othi I need Jesus, I want to say no to the devil and yes to Jesus. Makhona umuntu onjalo, we can never assume ukuthi sonke se right bese siyawuvala lo mnyango umuntu aphinde ekhaya ngalitholanga lelo thuba. Makhona umuntu onjalo bangcwele, we can uyazi ukukhonza ukusonta, we can decide ukuphuma esontweni and decide ukukhonza in the spirit. You see, sesi singasajwayeli ukukhonza by the spirit, bathi abantu noma benaye uNkulunkulu behleze ezitulweni but bafilishe ngathi abana freedom yokuzi expressa by the spirit. Ukukhonza ungabi ngathi uboshiwe, ngathi kunomuntu omsabayo apha enkonzweni. We have come to God, so you must find for yourself la freedom yokuzi expressa in the spirit. Mawuthandaza uthandaza ungumprofeti, uthandaze as a prophet. Mawuthandaza njengenxusa uthandaze eziye, kungabe ngathi kunento oyisabayo. Yazi nje sometimes kuze nje kube nesandla se-religion, isandla sikaSathane esingasibamba abantu ukuthi abangakhuphuki. Base abantu ke baziconstrain bazibambe bagcine behama spiritual dwarf ngoba kune ceiling evalile la. Every time engathi umuntu ufuna uthimula by the spirit uyasabe ngathi uzosaywa. No, amandla akho zidedele, sijwayeze every day noma kuyiphi inkonzo. Mawuse enkonzweni sifundisa ukusidedela, zidedele. Don't be afraid. Ungathi sokhululiwe siphambanweni uzoboshwe esontweni. Intimidate ama spirits and religion nama spirits and tradition. Njengoba usaba lento engaphakathi kwakho mawungayidedela, mhlambe kuyophila umuntu one-autism, kuyophila umuntu one-cancer. Lokhu ubheka umfundisi wena, impilo isilapho kuwe, amandla lapho kuwe. The moment you rise uyakusaba ibandla likaNkulunkulu sabani. Khonza ngokwendlela uNkulunkulu akhonzisa ngayo. If you are a prophet, ba umprofeti. If umpostoli, ba umpostoli. If umvangeli, ba umvangeli. Hayi lento ungathi abantu you are not, this is your home. Awunalo elinye ikhaya. Express yourself. Express yourself. Express yourself. Express yourself. Because no ungathi abantu babambe i-social distance ngathi ngesikhathi se-COVID, but in the spirit ngibona ngathi we social distance. You cannot connect and mount up. So let us decide to break the ceiling of religion. Yazi nje religion ifana uyabona mawuthenga inkukhu lapha usiye eDurban uyithenga inkukhu apha esikhaleni iboshiwe, uhambe uye nayo eDurban udrive 2 hours uyothi noma soyinqamula intambo uyibeka phansi inkukhu isathe ngoba intambo iphumile ezinyaweni ayohlala engqondweni. Manje noma seyikhuliwe uyibone ngathi iboshiwe. Akumele sikhonze kanjalo bazalwane. Akumele sikhonze kanjani. Akumele.
I mean, we curse that spirit. We curse that spirit. We curse that spirit. Masikhonza kumele sikwazi ukukhuphuka sonke. Awungakhuphuki umshumayeli yedwa. Asikhuphuke sonke. Tomorrow, 5:30, still MC. Okay, basically altar call yomuntu othatha uJesu. As uMC says, wena othatha uJesu, ngicela uphakamisa isandla sakho ngokukhulekela. If you say uthatha uJesu namhlanje, ulapha awusindisiwe or ukade usindisiwe wa backslider, you are coming back to Jesus. Come. Lift up your hand. Lift up your hand. I count up to 3. Umuntu ongena Jesu mceleze la phambi kwami. 1. Phuma lapha esitulweni, come here. If you say I want to say yes to Jesus, I commit my life to Jesus. 2. I commit my life to Jesus for the last time. Suka lapha esitulweni, come here. I will pray for you. Uthatha uJesu. 3. Come to Jesus for the last time. Come to Jesus. Ngiphakamisela inhliziyo yami. MC. Msindisi uyithemba lami ekuhambeni kwami iphakamiselani